Bye. Eh siswami, ukhumbula lona dolo wakho uthengele ubaba. Eh futhi. Eh uyakhumbula le nkathi ubaba esikhiphele restaurant ehlula ukudla inyama ngefork and knife agena ngezandla. Hayi ngoba futhi ubaba wakho futhi. Hayibo. Siswami. Yeah. Angizibe nje. Uyasho phela umuntu ongafuni ukukhuluma naye ukuze athule angasale nje sekhuluma yedwa engathi isilima. Hayi ngikulaleli futhi ngiyavumelana nawe ngalokhu kushoyo. Uyavuma ukuthi good star. Eh ini? Ngiyadlala ungazinyukele ushukela. Yini inkinga wacabanga kangaka? Eh kuningi ukuthi ngiyacabanga nje njengoba sizobulala ubhambatha ukuthi ngempela thina sizobulala umuntu. Wendy futhi ngicabanga ukuthi sizokwenze njani njengoba sokuthathaphi ukudla njengoba usungeze usebenzela ubhambatha njengoba nobaba esashiya. Angazi nje ukuthi siwenani thina enkosini. Khululeka sisi wami mina ngiyazi. Hayibo. Yebo. Oh hayi ngiyazwa. Sure. Ish. Sisi wami ilo baba lo. Usethi asambe sekulo supply omusha. Oh hayi ma ngihamba nani. Khona sohamba. Ufica leminyaka. Ayibo Samkelo. Vula. Samkelo vula. Samkelo. Samkelo vula. Musungishiya Samkelo vula. Angeke sisi wami ngeke ngikwazi ukuyenza le nto le. Khululeka uzohamba ngedwa. Imina usisakho omdala ngeke uzokwazi ukuthi ungishiye uhambe wedwa. Sisi wami ukubulala umuntu akusiyona into. Uzoba sengozini vula. Ngeke sisi wami ngeke. Ngiyacela. Vula. Vula. Samkelo. Vula. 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 Qo ekhosombini. Hayi. Sukhona ndoda. Siyaphila. Okay, lalela ke ntwana. Yabona ke le lo supply bengikhuluma ngayo. Supply omusha futhi omkhulu. Lo muntu lo uzosikhipha ehlathini ntwana asifake kwi Champions League yabo. Uyangithola? Yeah, so la mina ngidinga umuntu o serious yabo, ozaziyo ukuthi ufunani. Ekuzothi make sure sibuye siphila ntwana. Ne? Sure, hayi ngiyakuzwa. Baba. Ngiyazi ngiyakuphoxa. Usuku nosuku kodwa nami ngiyazama. Ngiyahluleka. Ubhuti kuyimanje uyamitha. Angikwazi nokumsiza. Kuyimanje uhleli nomuntu wathatha impilo yakho. Futhi mina akukho engingakwenza ngalokho. Okunaloko ngihleli la ngiyabalisa kodwa yena usenkingeni. Baba ngiyaxolisa kakhulu kodwa nami ngiyazama. Angazi ukuthi fanele ngenze njani kodwa ngiyakucela ukuthi cela ungisize usamukele lapho ekhona ngoba mina nginawo amandla nesibindi njengawe. Isayitsheni ngixoleli, isayitsheni ngixoleli, isayitsheni ngixoleli. Awumancane khona ufuna. Nazo. Unomuntu wami, nami nginowakho. Kungangcono umuntu athole umaqondana wakhe. Balo ngikhulumela into engingayizwa kahle la. Yewena nja, ngifuna umkhize. Mkhize. Hayi, uba kombe lo langilahlele lo gama ungikhumbuza uba lo. Awuya kungenza isilingo. Wazi kahle ukuthi ngizonika uNomsa, wena unginika umkhize. Sisi wami, athi fonela inumber wrong la. Lalela la wena. Yabo uma usuqedile ukuba usomahlaya, ngizokusendela ilocation. Mina ngizophatha lo muntu enimfunayo nephoyisa, wena unginika umkhize wami. Siyezwana? Uzongicika lo muntu. Ithini brazo? Ungeke. Uthini? Ungeke. Awu brazo. Ubani? Nokuthula mama cela uvule ubili isoka lakho emihle. Cela ungivulele. Ukhe ungaphasi kwamati sipele. Hayibo kanti kwenzakalani kodwa hey. Okay mama. Mama. Kwenzakalani mama? Ngiyabona. Kwenzakalani mama? Kumele ngihambe kuyaphuthuma. Khona. Kunalento engibele ngikutshene yona ebalulekile. Ngeke ngikwazi ngiyaphuthuma. Imali nobhuti wakho ucela ubuye mama usondele. Imali nobhuti wakho lento le. Indaba kwenzakaleni? Angithi uyamazi Bhambatha mama. Emini ngike ngambona angazi noma lo muntu kade behamba nawo bequlekile noma befile. Ubhuti wami ungena kanjani kule ndaba? Nobhuti wakho bekhona inkinga mama. Lingene khona ubhuti wakho mama. Kanjani kumele sihambe somlanda? Mama ngeke ngikuvumele uhambe wedwa ngcono ngivele ngihambe nawe mama. Hlapha, hlapha. Bengithi mengikubona, bengithi ngizokuhlanganisa nokhokho bakho. Kodwa ke asikho lapho. Imbali ezinhle njenganawe kumele ziphathwe kabi. So, Ungiphoxile ukuthi ngize ngenze kanje. Futhi angizizoxoxa nawe umkhize wami. Ah Queen, ungabuza umuntu umbono ozwa ngiphoxa. Kodwa ke lalela mama. Yabona mungahamba nami ngaphila impilo egrand, ngithola. Hamba philisa of life. Samba amahhotela. Ne? Webhuti, anginendaba mina nempilo oyiphilayo. Mina ngifuna umkhize wami, indoda eqotho esebenza nzima futhi eneqiniso. Eqotho. Hayi umuntu ufika abe 11 out of 10 mase ingqondo ingakhona. Yazi uyangicika. Akuhasala nale gxaba lakhe elomkhize. Thatha nawe nomsa wakho. Mkhize, Mkhize. Uright? Wema kade ngikufuna, ngize ngikuthole. Ima ngikuqaqe la. Yo. Hayibo, Wazwanuka kamnandi. awusiyo umkhize wena. Angabe uyena umuthanda. Thini lapho siburoma into yethu. Uphi umkhize nimenzeni? Ya umkhize usafe. Usehotela. Ungidedele, ngiyaxolisa ungidedele. Angeke ngize ngisho lutho. Ungidedele ngihambe. Ngiyazi ukuthi ngeke uzusho lutho. Mama, Ngibonelani. ikona ke le ngibabone khona. Asambe phela manje Eh? sibeleke. Mama, sothini ukuthi labantu bakhona la endlini? Ngabe umngozi obukhulu, sothini mabesidubula futhi. Ngeke Mama ngeke ngikwazi. Mama usala. Mama. Okay. Cela wazi ukuzokwenzakala ngaphakathi uthi ngiyohlala ngikuthanda inhliziyo yami yonke. Asambe simoshe isikhathi. Ngeke. Hayibo. Kwenzakalani? Isiye lesi. Hayibo. Amdubuli. Mkhize bu. Hayibo. Wenzakalani na wena? Phone, shit, yes. Raza la. Imali ngibulala Razo. Imali kabi ukuthi ngapha Razo. Imali. Razo. Cela Razo. Razo ngiyacela ngiyaziguqela Razo. Ngiyacela Razo. Jwayela baba. Usisi wami nje ungicishe endleleni Razo. Angimazi nakumazi sisi wami. Umikhize kanjani Tiza? Sisi wami angeke ngangena sisi wami. Ngisafisana nokuba udokotela nje mina bhuti wami ngiyacela. Yazi ngofuna ukuhamba, ngofuna ukuhamba. Uthanda la. Thanda la. Thanda la wena, shit. Ah bhuti wami. Ya. Shaya ivo, shaya ivo. Ah bhuti wami. Shaya ivo. Ah bhuti wami. Shaya ivo. Ah bhuti wami. Kuthela. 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 Wozana. Wozana, shit. Cha, yini manje inkinga yenu? Jwayelana kabi nina. Ngixolisa. Ubhuti wami. Hamba bo. Kodwa jwayela kabi abantu, man. Faka inhlavu manje phansi. Ubhuti wami. Ubusamkele khuluma. Bano trader. Lapha. Le gas. Ukunyakaza. Noma usahamba. Ya ke ntwana, ikhona ke la endaweni yesigameko. Sure. So la umsebenzi wakho wena watch and learn. Awenzi lutho ungashongo uzolinda ukuthi ngishaye impempe kuyimanxa wenze something, ne? Pepe yani manje? Hayi, musu kubhayiza baba. Engiqonda ukusho ukuthi uzolinda mina ukuthi ngisho ukuthi enza something, ne? Alright, ngiyakuzwa ke manje. Ya, ukuthi mengibheka lesikhathini sami ngazuthi si early. Hayi, kungcono ke makunjalo. Ya. Wenzani manje? Wena wabulala ubaba wena. Hayi. Sekuyisikhathi sakho ke manje. Ungenza into ozozisola ngayo ndoda. Beka phansi isibhamu. Beka phansi isibhamu. Wena wabulala ubaba wena. Yazi kube uyazi baba kuthiwa yinja kanjani ngabe uyenza lento oyenzayo. Wena awumazi ubaba. Awumazi ngalendlela engimazi ngayo. Futhi awumazi nhlobo. Okusho ukuthi usisi wakho akakutsheni lonke iqiniso, he? Qiniso lani? Uyakutshena kodwa ukuthi ngindodana ngaba bakho yokuqala mina. Ungazohlanyela wena. Baba engenayo indodana yomdlwembe njengawe. Hlisa umoya ube phansi isibhamu. Tshene lonke iqiniso ngoba kubona ukuthi okushutha awulazi. Been a long time, see money, yeah.